kwafanele ukuthi sitholele izingane izikole okunye lokho futhi engifisa ukufakaza ngakho khona isimangaliso uNkulunkulu asenza ngaleso sikhathi kuvamsileke lokho kwesinye isikhathi uthola ukuthi mangiqala umthandazo mhlawumbe ngakaqedi athi umoya ingcwele yima abese kuba khona into angitshela yona kukhona umuntu ongabathola abantwana la osebenenkinga yabantwana isikhathi eside noma iminyaka ke this time angangivezelanga uNkulunkulu iminyaka nanga uNkulunkulu manje lo yamsakazo engangizizwa ngingakabi ready for ngesikhathi sekukhuluma uNkulunkulu kwaqhuma isiphethu esikhulu kwaqhuma isiphethu ngathi likhulume izwi kumina lithi manje kufanele ushiye la ebandleni ukuze uphumele i-outreach full time kwi-outreach Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, siphinde sibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona imessage yeKota 2 Media. Mhlambe nje uyaqala ukuhlana nale channel. Ngizothi ungasashintshi ungayendawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi kakhulu. Sikhuluma indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Siyabonga nje ukuthi niyichoose le channel. Siyabonga futhi niya-subscribe ukuyikhulisa nikhulisa umsebenzi wenkosi nokulike nama comments amahle kakhulu. Siphinde sibonge kakhulu nje futhi nakuma channel members for support nemikhuleko bazalwane kuningi enikwenzayo. Siyanibonga nje nonke inkosi ingcinele nini nibusise futhi. Namhlanje asiqedile azange siqede nomfundisi la. Uma ngabe ukuthi uyaqala mhlambe ukuthi umbone engakusho nje ukuthi mina khona indaba uzoyizwa kahle engathi ungareversa ubuyele emuva le uthi kuyobheka because kuno part 1 kuno part 2 kuno part 3 uzothi uma ngabe usubuke kahle kulula ukuyijoin usuqhubeka phambili but before sekude kakhulu ake ngibonge nje siyabonga futhi ukuthi ukhona unathi namhlanje ukuzosipha imessage netestimony kuningi nje lokho inkosi ekubeke kuyena siyakurespecta nje futhi kakhulu siyabonga kakhulu umpostoli ngiyabingelela baba ngiyavuma impela ngithokoza kakhulu baba Shabangu amen ukuthi siphinde futhi siqhubeke siqhubeke nombukeli weKota 2 Media yebo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyathokoza nje ukuthi umkhumbuzile umbukeli noma ukuthi akhumbule ukuthi njengoba silana namhlanje khona la siqale khona yebo ukuze ayithathe emuva aqhubeke nayo yebo ngibonga kakhulu nje kusukela ngiqalile ukwethula lobufakazi ngoba mbukeli weKota 2 Media sikhuluma ngobufakazi buka Jesu yes uJesu inkosi uJesu umsindisi uJesu umphilisi yebo indaba yami nje ingoJesu ayiqondene nami siqu kodwa ize ngethula lokho inkosi uJesu Christ yakwenza empilweni yami kuze kufike obizweni ngoba namhlanje nje siqhubeka nakulengcenye esikuyo yebo sihlabela phambili sibuka ukuthi uNkulunkulu esengibizileke uhambo ke manje endleleni ngihamba noNkulunkulu ngiqhubeka uNkulunkulu engifundisa ngoba babushabango lana obizweni yes awu graduate okay mhlawumbe ngagraduate ngokwe theology ngoba sike sakhuluma nangendaba ze theology graduate uthola i-degree uthola i-doctorate you name it yes kodwa la ohambweni noNkulunkulu obizweni yep awu graduate ngikushiswa yini lokho ngikushiswa ukuthi uNkulunkulu uhamba abe nezinto akufundisa zona ezintsha ahamba uNkulunkulu ezambule eziveza ubukhulu bakhe
ngoba uNkulunkulu udinga ukuthi athole udumo yena yedwa. Oh yeah. uNkulunkulu udinga ukwesatshwa. Amen. Singabi nokumjwayela Yebo. ukuthi sengiyazi iformula yakhe inje. Angiyazi iformula kaNkulunkulu. Yebo. Ukuthi mangathi umuntu nje iformula kaNkulunkulu nansi. Angiyazi. Yebo. Kulolu hambo ngihamba noNkulunkulu Yes. obizweni. Ngihlale ngifunda. Amen. Ngelinye ilanga angifundise lokho. Yebo. Ngelinye ilanga angifundise lokho. Ngithi ukuhlehla kancane nje ngithi kumbukelo weQuarter to Media. Yebo. Ungabusuzi ngabaza ukuthi ngoba wena wasindiswa ngaphansi kwebandla noma wasindiswa etendeni noma wasindiswa kushumayela umfundisi. Yes. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Yebo. Ngoba okubalulekile kakhulu ukwamukela uJesu. Amen. Yize ke lokho kwami kuhlukile. Yes. Mhlambe ngizothi ake ngithi akujwayelekile. Yebo. Ukuthi umuntu amukele uJesu ngalendlela mina engamamukela ngayo. Yes. Kodwa into iyinye ithi sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Futhi sonke masibiziwe sizingceko zikaNkulunkulu. Injalo. Ukuthi silandwe kanjani sibizwe kanjani uNkulunkulu kuphela okhethayo. Yes. Njengompostoli uPaul nje esembizile wamnikeza ijob description. Yebo. Ukuthi ngikuthume emakhosini. 1 ngikuthume endlini kaIsrael, 2 ngikuthume endlini kaIsrael, 3 nakubantu bezizwe. Yebo. Ngiyamthanda uNkulunkulu mbukeli weQuarter to Media ukuthi ngithi kuwe mawubiziwe. Yes. Ngikukhuthaze ukuthi ifune ijob description kaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu ekubizileke ukuthume ini. Yebo. Ufuna ukufulfilla ini ngawe. Yes. Kunokuthi mhlawumbe uhamba ubuka ufunisela uthi hayi ake ngenze lokho okwenziwe ubani, ake ngenze lokho okwenziwe ubani. Ake ngizame lokho. Yebo. uNkulunkulu okusempeleni baba umfundisi uShabango akafuni sihambe ngaleyo ndlela. Yes. Ufuna sithathe kuye. Yebo. Ijob description. Yebo. Sithathe kuye ubizo ukuthi ma esibizile uthi angenzeni. Yes. Ngiyayithanda nayo ngihlehlele nje futhi kumpostoli uPaul. Yebo. Uma ufunda lapha encwadini yazenzo ngithi Zenzo 9 baba umpostoli lapho ethi ma eqeda ukushawa uNyasa ewaphansi uJesu ethi ungizingelelani Sawule. Yes. Use mayiphendula uthi Nkosi ngenzeni. Yebo. Ngiyayithanda lo mbuzo ukuthi ngenzeni. Ngoba kwesinye isikhathi umuntu uyahamba noNkulunkulu engabuzanga. Yebo. Ukuthi ngenzeni. Yebo ngibizile kodwa ngenzeni. Hey. Balekile. Wabe semtshela ukuthi akaye kuphi. Yes. La izofike athole khona ukuqhubeka nalenkonzo abizelwe yona. Yebo. Kodwa umbuzo wakhe ngenzeni. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi mbukeli weQuarter to Media. Yebo. uNkulunkulu okubizile. Khona into akubizele yona. Yes. Kungenzeka ihluke kancane kunale oyijwayele noma mhlawumbe uyibone kwabanye. Kodwa wena makuuNkulunkulu okubizile. Yes. noNkulunkulu okuthumayo uzokunika ukuthi yini okumele uyenze. Amen. Sisazohlabela phambili. Yebo. Ngithanda ukufunda izwi lenkosi ngiholele kanje baba ukuthi ngifundele umbukeli weQuarter to Media lapha kuJohn 10 uverse 27. Kunezwi nje elihlala njalo lihambe libuye kimi mbukeli weQuarter to Media. Amen. uJohn 10 uverse 27 uJesu ukhuluma lawa mazwi. Yep. Lithi ke izwi kaNkulunkulu uthi uJesu izimvu zami uma ubizwe uNkulunkulu bayimvu yakhe omunye wezimvu mawusindisiwe wamukela uJesu. Amen. Uthi ke uJesu izimvu zami ziyalizwa izwi lami nami ngiyazazi ziyangilandela. Amen. Ilento baba esihlanganisela ukuthi
ukuzwa izwi lakhe nokuhamba naye nokumlandela. Yebo. Ziyalizwa izwi lami ngoba ngilana nje eshowe ngezwe izwi lakhe. Yebo. Uzokhumbula umlaleli ngokudlule Yes. likhuluma ngisemelmote Yep. lithi suku uyohlala eshowe. Hey. Izivuzami ziyalizwa izwi lami Yes. futhi ziyangilandela. Amen. Ngoba kubalulekile ukuthi silandele lokho uNkulunkulu asibizele kukho. Yes. Sigcineke ngimkhumbuze umbukeli weQuarter to Media. Yep. Sengiphethe ibandla labomdabu baseNdiya. Yebo. Ngifundiswa ama-Baptist principles. Yebo. Kukuhle konke lokho ngoba akukho kwakuphambana nezwi likaNkulunkulu kodwa kwakuyinto i-denomination ekholelwayo futhi kuyona. Noma mina ngingazalelanga kuleyo denomination njengoba umbukeli azi. Kodwa ngathi hayi akunankinga ngoba akukho mangibuka lento engiyifundayo emelana nezwi. Ngoba ngangithe kubo uma nifuna ngibe umfundisi wenu kumele nivume ukuthi angifundise izwi likaNkulunkulu. Angizofundisa into yohlelo lwala ekhaya, angizofundisa into yale denomination yala ekhaya, futhi kanti vele angazi lutho lwama denominations. Nanoma yipi denomination ekhona akukho kwayo engikwaziyo engingathi mina lokhu ngakuncela kulolu hlelo lwebandla. Lokhu i-denomination engazalelwa kuyo noma kungekubi ukuba semabandleni nakuma denomination kodwa ngiqonda ukuthi kumbukeli weQuarter to Media angibanga kulolo hlelo lokuthi kuthiwe nansi imfundiso yethu yaleli bandla nako kwaleli bandla nako oqondene naleli bandla. Ngathola nje izwi likaNkulunkulu noma sengiyotrainwa ekolishi ngathola ikolishi engesiyo i-denomination eyikolishi nje efundisa izwi. uNkulunkulu uhlelo lwakhe ukuthi abe khona ama-denomination. Ngifuna ukucacisa lokho angathi umzalwane mayeselalele lathi hawu nizwile umfundisi uNcube ethi ama-denomination awabalulekile noma ama-denomination anenkinga. Cha, i-denomination uhlelo oluhlelwe uNkulunkulu ukuthi umzalwane akabe nekhaya aluswe kulo kulelo hlelo lwebandla asizakale kulo noma akhonza kulo. Futhi kubalulekile ukuthi asubmit ku-leadership yebandla. Angabi ahluke yena abe inkomedla yodwa ngoba uyakhuliswa la ebandleni. Njengoba nami ngine-experience ukuthi ngelusile ngenzile i-church planting ngakhulisa abazalwane. Emva kokwenzela i-church planting ngaba involved ukuthi ngiphathe enye denomination engangengesilo ngokohlelo ukuthi nguhlelo lwebandla labo kodwa ngokwazi ukuthi nabo bakhonza lo Jesu lo esimkhonzayo. Uthi ke uJesu izimvu zami ziyalizwa izwi lami futhi ziyangilandela. Iqhubeka ke indaba ngifisa ukuthi ngiphinde futhi ngithi ukuhlehla kancane sesifikile ke la eShowe. Kukhona okunye phela ukuthi sihamba nezingane. Kwafanele ukuthi sitholele izingane izikole. Okunye lokho futhi engifisa ukufakaza ngakho khona isimangaliso uNkulunkulu asenza ngaleso sikhathi. Asifike ke sithola ukuthi hayi izikole ke zigcwele sizama ukubafaka kwesinye isikole kodwa khona la sasiba applyele khona ukuthi bamukelwe. Hayi kuloko kuthiwa hayi kugcwele unyaka oqala kugcwele siphinde si-apply unyaka ozayo kuleso sikole. Ngeke ngisisho ngegama ngoba ola eShowe uyosuka futhi angiqondile ukusenzela phansi leso sikole kodwa ngifuna ukufakaza nje ukuthi khona into uNkulunkulu ayenza wavula umnyango ongeke uvule umuntu. Siphinde unyaka wesithathu futhi si-apply hawu unyaka oqala applyile unyaka wesibili si-applyile lutho kuthiwa kuyadeclinewa unyaka wesithathu. Kuthi ke ngalonyaka wesithathu seku 1999
u1999 nyaka wesithathu angithi phela manje ya wasiyo uqala unyaka u1999 yebo noma sithathe sithi hayi nokwasokosibili ogcwele ya ngiyaphonsisa kwakuunyaka wesibili ogcwele oh yeah angithi sifike ngo97 yebo kwaba u98 ya wayisiphelile emibili cishe sasingena kowesithathu ngoba kwakuJanuary oh ngo1999 yes kuthi ke sengiphonsa ithawula sengikhuleke ngakhuleka ngivuka ebusuku ngiyoba unumber 1 kubantu abalindile kuleso sikole ngithandaza kuthulekile nje kuthe ngqi yo kanti uNkulunkulu uzokwenza isimangaliso ngalo nyaka ka1999 ngangisaqhubeka ke ngilectureisha Olundi icampus le ye-Bible College sasebenzisa isikole ekuthiwa iMbilane bayokhumbula befundi khona i-high school iMbilane esasihlanganela khona eNtambama oh yebo right ngihamba makumsomluko ngibuye ngolesihlanu kusho ukuthi ama classes ayangena from Monday to Friday yes kuthi ngilapho angithi manje ngaleso sikole sengiphonsa ithawula ukuthi hayi kusho ukuthi abantwana bami la angeke bamukelwe bogcina bengamukelwanga yebo kanti kuzothi ngihambile kumsomluko ngawo uJanuary sanda kuvulwa nje izikole zayivulwe kusaphela isonto elilodwa sivuliwe ngihambe ke Ntambama yebo ngiye ngale Olundi kanti kuleso sikole kuzothi ngiye ngale Olundi kufike umuntu ongazi ukuthi wayivelaphi ongaziwa futhi ubani ukuthi ubani hawo afika ngene office lika secretary yebo afike athi abantwana baka Ncube umfundisi uNcube anibamukele ngani la hayi athuke usecretary abese ebiza uthishanhloko afika yebo mayifika uthishanhloko le ndoda futhi ikhulume naye very strong ayi bathuke bashaya uvalo babuza ukuthi hawu uphi yena uthunywe uye yini uyena okuthumile ukuthi uzokhulumela izingane la but athi yena angithunyiwe uye babuza ukuthi uphi yena umfundisi uNcube yebo angithi ke kuleso sikhathi ngifundisa ke ngilectureisha for i-college i-remote area ministries yase California yaphesheya yebo abesethi lo baba kulo thisha omkhulu akekho la uphesheya hayi bathi besashaya uvalo kanjalo athi mukelana yini ningabamukela abantwana bakamfundisi uNcube la emva kwalokho ashingile ahambe isikhashana ihambile le ndoda basele bakhungathekile basovalweni bafonele ekhaya lami bafonele umama umfundisi isikole sifone sometime sifune mina sithi uphi umfundisi akaletha abantwana lana bazothathwa sebemukelwe siyabamukela hey hayi ekhaya umndeni wami bangifonele bafonele le Olundi la ngekhona hey sicela ubuye nasi isikole sithi siyabamukela abantwana sesiyabathatha namhlanje khona umuntu ofikile esikoleni wazokhulumela abantwana okay umsomluko kwafanele ukuthi ngidrive ngibuye ngolesibili emini yes ngolesibili ngezothatha abantwana ngabayisa esikoleni bafika babhaliswa bangena bafunda okay lento nathi yayisidida angifuni ukuqamba amanga yasidida nathi ukuthi ubani lo ethunywe ubani sure kodwa into esayibonga ukuthi into ayikhulumile ivula umnyango abantwana abathathu esikoleni wow omunye kusengichazela omunye umfundisi uthi hayi
uNkulunkulu kusho ukuthi wathumela ingelosi yebo ngoba uthi zikhona nezingelosi ezifana nabantu yebo wathi kusho ukuthi uNkulunkulu wathumela ingelosi ukuthi iyokukhulumela ngoba lowo muntu nathi asimazi asikaze simbone nangale futhi nasesikoleni kwagcina ngalelo langa kodwa into engenzeki yenzeka samukelwa ingane esimanga ngikhuluma ke ngifakaza ngalobu bufakazi bokuthi mbukelwe Quarter to Media yebo kungenzeka ukuthi ube nento eyintaba phambi kwakho ube nesimo obona ukuthi lesimo engathi ngeke size siqaqeke engathi futhi ngeke size sishintshe yebo kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela yo baba umfundisi uShabango hayi cha futhi uyangenelela uNkulunkulu hayi kwezingilosi impela yafika iyama hayi futhi nokutatazela kwabo bathuke bafone benze konke babe novalo basawuvala kwakufika isidalwa sasezulwini yebo kuqhubekeke sengibuyela la ekutheni ke ngiphethe ke ibandla sengiwafundela ama-Baptist principles sengiyaqhubeka ke ngiphethe ibandla ngithunyelwa emagatsheni ko-Chatsworth ko-Phoenix ngihambela indawo inkonzo zamadoda inkonzo zobaba kube yimina nje ngedwa umuntu omnyama phakathi kwabomdabu basendiya ukhulumisa umuntu wesizulu umfundisi phakathi kwabo uNkulunkulu ngimbone esebenza yebo uNkulunkulu kade ngifakazela nje ngikufakazela babushabango khona manje nje singakangeni la ohlelweni besibona umnomzane uStephen Naido ngikufakazela ngaye ukuthi ungomunye ngisaphethe ibandla phakathi kwabo owayindoda elambela uNkulunkulu owayeshisekela ethi mfundisi ngifundise yebo ngiyafuna ukusebenzela uNkulunkulu ngiyaluza ubizo kwathi noma sengivula isikole futhi la eShowe ngo2011 lapho ke kwase kuyi multiracial kuphela so kwabomdabu nabantu abamnyama babekhona kodwa kwabomdabu basendiya namakhaladi nathi ke abantu abamnyama that was 2011 kwase kuyi mixed waba ngomunye owathi ngifuna ukuza esikoleni ngibe umfundi la ufundisa khona ngoba ngifuna ukuthi uNkulunkulu angisebenzise obizweni engibizwe ngalo yebo bengikufakazela ke baba ngaye ngithi ngimbonile manje uphethe ibandla eVerelem uNkulunkulu uyamsebenzisa ngendlela emangalisayo ibandla likhulile within ungakapheli 5 years liqaliwe likwazi ukwakha indlu yebandla enkulu uNkulunkulu uyamsebenzisa kwi-healing naku-deliverance kodwa ulokho ekhombe emuva ethi uNkulunkulu wakusebenzisa ukuthi ungiqaqeshe nami ngithi mina hayi ngangisetshenziswa uNkulunkulu yebo okaNkulunkulu ngoba asifuni ukuthi lento siyithathe mbukeli we-Quarter to Media uyikhombe kuwena njalo kufanele uyikhombe kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngomusa wakhe impela ngiyamthanda umpostoli uPaul kwenye indawo methi ngiyikho engiyikho ngokomusa kaNkulunkulu futhi abuyathi lapha kwabaseFilipi 4 verse 13 nginamandla okwenza konke ngaye ngiyathanda mayithi ngaye ngaye uKristu ongiqinisayo ungazenza imangaliso ukwenza konke kodwa ayazi ukuthi akuona amandla akho amandla kaNkulunkulu amandla kaKristu amen asebenza kuwe ungabe usuyenza lento kube eyakho ngoba mfundisi kwesinye isikhathi kuyenzeka la uhambweni noNkulunkulu sisiqala istep kanye noNkulunkulu simlandele kahle uNkulunkulu nabantu babona ukuthi cha lo mfundisi lo uhamba ubizwe uNkulunkulu futhi uhamba noNkulunkulu kodwa ngokuhamba kwesikhathi kubonakala ishintsha lento ishintsha kancane izigcine sekuyinto yomuntu sekuyinto yakhe manje usesebenzisa isiphiwo sikaNkulunkulu ngokuthi sekufana sekuyisiphiwo esakhe manje
akasalithola uNkulunkulu udumo. Uduma Kumele ke siqaphele lokho. Amen. Mbukeli weKota 2 Media. Yes. Ngoba nami ngihamba nje baba umfundisi Yeah. uShabango. Ngike ngakhuluma nomama umfundisi kule nyanga edlule ngithi mina kuye, hey, uNkulunkulu uthembekile. Yebo. Kusukela ngo1986 engibiza engibizele emsebenzini wakhe. Kulonyaka ka2026 ozayo esizongena kuwo. Yebo. Sizobe sihlanganisa u40 years. Yo. U40 years kodwa ukuthembeka kaNkulunkulu. U40 years uNkulunkulu ezibonakalisa kithi. Yo. Akubanga amathafa. Ufuna la ngikusho lokho. Yes. Kuke kwaba nama challenges. Uthola ukuthi ama finances kubophekile kuthule kuthenqi. Yebo. Kodwa saqhubeka samkhonza uNkulunkulu. Kunjalo. Saqhubeka sayenza inkonzo kaNkulunkulu. Imission uNkulunkulu asiphathise yona. Saqhubeka. Amen. Sathi asizoyeka. Yebo. Asizoyeka ukukhonza uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu ke umoya ingcwele wayesikhochile. Yes. Ukuthi singayibiki idingo zethu kubantu. Ukuthi mhlambe ayi ucele utshele loya ukuthi hayi ngidinga ukuthi yebo ngiyabona ibandla kufanele linikele limondle umfundisi walo sengisholo nje in general. Yebo. Ya in general ngifisa ukuthi umlaleli kungamlahlekeli lokho kungabe ngathi akubalekile ukondla ukunikela kubefundisi. Kubalulekile ngoba bondla ibandla ngokwasemphefumulweni. Nalo ibandla futhi kufanele libondle okwasenyameni. Amen. Ya okwasenyameni kubalulekile lokho. Kakhulu. Ngoba ngifuna silahleke esifundisweni sezwi. Izwi likaNkulunkulu ukuthi noma sihambe endleleni kaNkulunkulu noma ke umzalwane yazi iposition yakho yazi necalling yakho. Nokuthi uNkulunkulu ulindelene kuwe njengoba welusiwe kulelo bandla oweluswe kulo. Umelusi. Onjengami okwelusile. Yebo. Owashiya umsebenzi mhlawumbe yalenganisa. Yes. Bakhona abelusi baba umfundisi uShabango abashiye konke. Bayinikela nje emsebenzini kaNkulunkulu. Bakhona futhi abasebenzayo. Akusho ukuthi akusiba abelusi. Yebo kunjalo. Akusho ukuthi akusiba abelusi. Kuya ngokubizwa nangama levels uNkulunkulu akubiza kuwona ukuthi wena uthenzani. Akufanele ke omunye athi mina ngingcono ngoba ngibizwe kanje, mina ngcono ngoba ngibizwe kanje. Indaba enkulu ukuthi uNkulunkulu indlela asuke kubize ngayo wena thembeka kuyona. Wena kholeka kuyona. Amen. Futhi ungafuni ukuyifanisa nabanye. Kunjalo nje. Ngakho ke ngihlabele phambili baba umfundisi ngaqhubeka ke la ebandleni. Ngilelusile ibandla likhula uNkulunkulu esebenza. uNkulunkulu kube nemangaliso ke azenzayo ngisephakathi kwalo ibandla. Yep. Kwaba nama crusade esiwenzayo ahlelwa ibandla koStenga kukhona ihholo lapha elikhulu eStenga kuthiwa RA Motley Hall. Okay. Lapho bangimeme as a guest speaker ukuthi ngenze lezo imvuselelo lapho kugcwala khona abomdabu cishe bonke iningi labo ekuyindawo yabo bomdabu baseNdiya ligcwale ihholo asebenza uNkulunkulu. Asebenza uNkulunkulu. Phakathi kwabo ke kukhona abanye ababe nezinkinga uthola ukuthi ababatholi abantwana nhlobo. uNkulunkulu akhulume kimi ngezwi lokuprofeta. Akhulume kimi ngezwi lokuprofeta. Ngiyakhumbula nje sadlula komunye umndeni khona eStenga. Masidlula kuwo basamukele bathi hayi ake sinenzele okuthile before nihambe hayi sihlale. Mangabe ke ngifikile ke emzini wabazalwane. Baba umfundisi uShabango. Angiphumi ngingathandazanga. Oh yes. Ngoba ukungamukela kwabo ngingene ekhaya labo kusho something. Akusilo ize emehlweni kaNkulunkulu. Oh yebo. Bese ngithi ke kulomndeni hayi ake sithandaze. Mangithi ake sithandaze
abese ngimisa umoya ingcwele ngakawuqeda umthandazo. Kuvamsileke lokho kwesinye isikhathi uthola ukuthi mangiqala umthandazo mhlawumbe ngakaqeda athi umoya ingcwele yima abese kuba khona into angitshela yona. Wangimisa kanjalo wayesengitshela ukuthi la kulomndeni kukhona abano 5 years bengabathola abantwana. Specifically ngama ngakhuluma lokho umoya ingcwele akukhulumayo. Abese evela lo oyisihlobo salomndeni esasifike kuwo athi mina sengishadile iminyaka emihlanu angibathola abantwana. Ngikhuleke unkosikazi wakhe wayengekho. Ngikhuleke hayi kuhlukane kanjalo ke sambeke nathi. uNkulunkulu emva kwalokho akuthathanga isikhathi umama wakho wayithola eseyithwele bamthola umntwana. Lo mntwana nje kade bengithumelela nje imessage yokuthi ngimkhulekele ngoba ubhala ugrade 12 manje. Khuluma ngomntwana owavela ngezwi lesiprofeta. Mawunga singabheka nje lapha efonini yami. Ngiyazi umbukelo wekhotha to media ke ngeke akubone. Ngizokukhombisa baba umfundisi nesithombe. Saliyo miracle ukuthi kunabantwana abatholakala ngezwi loprofeta. Ngezwi loprofeta. Ukhona uyabhala nje nalabo ababhalayo ugrade 12. Watholakala ngomkhuleko. Imangaliso Kwathi ngikolinye ibandla khona kubo umdabu baseNdiya sengimenywe enye denomination. Nakhona futhi uNkulunkulu wakhuluma ngezwi lesiprofeta. Mangiqeda ukushumayela ngase ngibiza abazokhulekelwa. Beza phambili baba ulayini. Ngaqala ngabakhulekela mangifika komunye umoya ingcwele wakhuluma izwi ukuthi laba bano 3 years bengabathola abantwana emshadweni. Laba abantwana lo mntwana kwazo ngisho ebusiswa ngabizwa kwathiwa nangu angize ngizombusisa ngoba weza ngezwi likaNkulunkulu ngokwezwi likaNkulunkulu. Khumbula ke masihlehlele emuva lapha yangisindiswa ukuthi ekusindisweni kwami ubethe uNkulunkulu cela noma yini oyicela ngacela umntwana. Le faith uNkulunkulu waqhubeka naye ukuthi manje ngikhulekela abantu abangabathola abantwana. Ongakaza amthola umntwana nothole oyedwa mhlawumbe kwangabe kusaqhubeka emva kwalokho. Hayi lo mndeni ke no 3 years bengabathola abantwana bamthola umntwana babathola abantwana banabantwana ababili manje. Banabantwana ababili omdala bamqamba igama uthi Joash. Khona omunye omncane. Labo bantwana sebengena kwi-youth laba ngikhuluma ngabo abavela ngomkhuleko. Esontweni laba ekhonza khona ba lead present worship manje. Bangena kwi-youth. Kwavela izwi lesiprofeta ngabo. Kwaphinda khona futhi ngisastenga ngangemngcwabeni ke kuloko. Kwakushona umfundisi ongumndiya ngokobuzwe. Eshonileke ngoba sasibazi ngoba nami bengumuntu obusebenza around kodwa wayeyilinye ihlelo engekho la ngaphansi kweBaptist la kade ngioperate kuyona. Mangifika kulo mngcwabo kungcwatshwe kuqedwe bese kuthiwa akiwe ekhaya kuyodliwa abantu abasuka kude. Hayi ke nami ke ngihambeke ngisidrive imoto ngangihamba nabanye abazalwane bamandiya okuyibona babengigibelisa emotweni yabo bengisusa la eshore bathi ayisizohamba nawe mfundisi semngcwabweni. Ngangihamba nabo ke ba driver ke kwayiwe ekhaya ke hayi kwafika la kubo emzini walomfundisi kwadliwa maqedwa babe baningi nje kugcwele endlini. Ngase ngithi ke sengicela ukuhamba. Kodwa ngicela ke sithandaze. Ngicela sithandaze ngingakahambi. Awubabe babizana baqoqana babuya uquqa abanonke bathi mbo la endlini. Ngithe ngisathi ngiyaqala ukukhuleka. Wangimisa umoya ingcwele. Wathi yima kukhona umuntu ongabathola abantwana la osebenenkinga yabantwana isikhathi eside. Noma iminyaka ke this time angangivezelanga uNkulunkulu iminyaka. Ukuthi
isikhathi singakanani bengabathola abantwana hayi bese laba bomndeni walomfundisi oshonile bathi nangu sekuphele 10 years indodana yalomfundisi yayiqhamuka phesheya eEngland izongcwaba uyise ishadile inomkhwenyana bahlala phesheya eEngland wayezela emgcobeni ngoba kushona ubaba wakhe lena sekuphele 10 years engabathola abantwana yebo ayike bamvezeke hayi bese ngikhuleka ngikhuleke hayi kuhlukwane khanjwe nalona kwathatha insukwane ezimbalwa wathatha iflight wandize buyele emuva le ngoba umkhwenyana wakhe wayesele emuva wabuyela le ngoba vele bahlala eEngland yebo mayifika le England wababusisa uNkulunkulu ngomntwana wababusisa uNkulunkulu ngomntwana wakhulelwa wathola umntwana bafona bele bafonela la bathi lo mkhuleko umfundisi awukhuleka sesihlala iminyaka singabathola abantwana nakho manje umntwana sesinayo amen ezinye zezinto engifisa ukuthi ngiphakamisa uJesu ngazo ukuthi uJesu uNkulunkulu maye kubiza usumukela uJesu usuhamba endleleni yokukholwa uhamba noNkulunkulu ngoba singene esigabeni sokuthi babushabango sithi uhambo lwami noNkulunkulu yebo ngihamba ke manje noNkulunkulu uNkulunkulu engifundisa ekhuluma njengoba sifundile ezweni likaNkulunkulu ukuthi izimvu zami ziyalizwa izwi lami futhi ziyangilandela yebo ubekhuluma kanjalo ke uNkulunkulu kwaqhubeka ke kuthe ngo2007 yebo ngo2007 kwaku uJanuary bengicelwe phambilini abaphathi beziteshi zomsakazo khona umsakazo wawukungicele athi umfundisi uNcube sicela uzoshumayela kulomsakazo napa befundisi bayangena bayashintshana ngizoke ngiligodle nje igama lalo msakazo kumbukeli weQuarter to Media mhlambe ngiligodle nje ngamabomu kodwa umphathi wakhona wayekangicele ngicela ufike uzoshumayela yebo ngaphakathi kwami ngizwe ukuthi ayi ngiyezwa kona uyangicela futhi ukushumayela kuyintando kaNkuluNkulu kuyizwi vele kodwa ngizwe ukuthi angikho ready uyabona ngiyezwa ukuthi le platform engibizelwa kuyona ngathi akusiyo noma kuyiyo kodwa I'm not prepared yet angikakalungiselelwa yona ngoba kunezinto uNkulunkulu aqala kulungiselele enye izinto le engiyifundile ukuthi mbukeli weQuarter to Media kunezinto uNkulunkulu akakubona ukuthi angikakulungiseleli lokho yebo ku right kona futhi kuyikho akukho wrong kodwa awukakalungiselelwa kona awukakavuthelwa noma awukakabi ready for kona ukuthi uNkulunkulu akusebenzise kulokho ngizwa kahle yes yebo ngigcine ngimziba lo mfundisi lo phinde angibone mfundisi yofika nini ukukhuluma lokho ke awukakashayi ke u2007 ngifuna ukufakaza ke u2007 ukuthi kwenzakalani kuthi ke ngo2007 akhuluma uNkulunkulu kwakuyinkonzo ka Sunday uNew Year wawufola on Sunday siphuma enkonzweni kade kuNew Year ebusuku yebo kade kuNew Year ebusuku kube yi1 Sunday yes sibeze u31 Saturday yes mangikhumbulisa kahle mangikhumbulisa kahle hayi ke mangaphonsisi kodwa nje that was January the 1st I believe it was January the 1st then sikhonzeke la nebandla igatsha elilayishowe le Baptist lele ngilelusile beside lawa amanye ngibuye ngiwahambele ngokurotate kodwa lilele ngangilelusile khona la eshowe sithi masiphuma ke siqeda inkonzo sibonga nje sesingenile nasenyakeni omusha sithi masiphumele eminyango angithi siyachawulana leminyango
Yep. Masiphuma endlini yenkonzo sithi sisaqhawulana nje kulayini lifike izwi kumina lifike izwi lithi kumina hamba uyoshumayela emsakazweni. Oh, wow. Awu isinkosi. Hey, yebo. Lifike clear. Hayi siqeda ukuxhawulana. Masiqeda ukuxhawulana ngibiza leadership yebandla. Ngibiza amadoda ebandla ngithi ake singene ngaphakathi. Khona into uNkulunkulu ayikhulumayo kumina njengoba siphuma nje lemnyango. Yebo. Bathi yini mfundisi uNkulunkulu uthini? Ngithi mina uNkulunkulu uthi angihambe ngiyoshumayela emsakazweni. Khumbula ke mbukelo wekhotha to meet ukuthi phambilini bengigwema. Futhi ngingeza ukuthi sengiready for ukuyoshumayela emsakazweni. Yebo. Manje sekukhuluma uNkulunkulu ukuthi angihambe ngiyoshumayela sekunomehluko manje. Qaleni bekusho abantu. Yes. Abantu manje sekusho uNkulunkulu. Hamba uyoshumayela emsakazweni. Yebo. Ngitshela amadoda ebandla ngithi yini into esingayenza kuleso sikhathi ukhuluma nje uNkulunkulu anginamoto ngikusizini yokuthi anginayo transport. Yebo ngike ngaba nama transport before kodwa angina transport this time. Lekade unayo ayisekho. Leyana kwaba khona izimo zokuthi ngokuhamba kwesikhathi leya yokuqala eMelmont. Uyakhumbula indaba yaseMelmont. Kwaba khona izimo zokuthi sishintshe kwaba yenye sagcina sesithenga enye imoto kuthe masifika le show zathi ukushintsha izimo kwangabe kusafana nalapha na indlela uNkulunkulu abe provider ngayo. Kwagcina ke kusilahlekela kokunye. Zasilahlekele ezinye izinto. Ingakho ngithi uNkulunkulu kwesinye isikhathi kubiza ukuthi umlandele ngisho ulahlekelwa izinto. Ubona ukuthi nguma test manje. Yebo. Khona izinto ezingilahlekelayo. NjengoJob, uJob walahlekelwa yikho konke. Impela. Kodwa wathi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Eish. Zasilahlekela izinto wama nami umama umfundisi. So ke sipastorisha ibandla nje la anginayo transport ngaleso sikhathi. Yebo. Hayi ke abantu ngithi yini singayenza la ukuze noma i-device ethile noma yini engingaqopha kuyona ukuze ngikwazi ukuthumela ngoba ngibuka ukuthi angikwazi ukutravela ngemsakazweni. Yebo. Ngoba i-transport emsakazweni kufanele ufike ngesikhathi. Yebo impela. Yebo. Hayi ke amadoda ebandla ethi ayikho into esiyibonayo manje esingayenza. Hayi ngihambe ngekhaya. Sesiphumile enkonzweni ngihlukane nabo. Mangifika ekhaya ebusuku uNkulunkulu akhulume kimi. Kanti uNkulunkulu uqonda ukuthi khona isimangaliso azosenza. Akhulume kimi athi uNkulunkulu angithi manje angikwazi ukuyemsakazweni ngoba uthi angiye emsakazweni. Yep. Angikho mobile. Abesethi uNkulunkulu kumina vuka kusasa ngomsomluko. Angithi ukhulume lokhu ngesonto. Yebo. Vuka kusasa ngomsomluko uye esibhedlela. Ufika esibhedlela uthi ngikuthumile ukuthi uzokhulekela abantu. Laba bantu abane HIV. Ngikuthumile kule clinic ukuthi uzoshumayela izwi kulaba bantu abane HIV. Yes. Kuba ne clinic esokuqondene nabo. Yebo. Hayi ngizwe ukuthi uNkulunkulu lokhulumile. Yebo. Hayi ngivuka ngakusasa ngihambe ngesibhedlela. Mangifika esibhedlela ngifice omunye udokotela ngithi kuye ngithunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu uthe angizo shumayela la. Yes. Ngaphakathi esibhedlela la eclinic lela ngaphakathi. Athi ukuthola kancane udokotela ngibuka sithi hey uyazi besithandaza sikhulekela ukuthi uNkulunkulu akalethe umfundisi ozokwazi ukufitha la. Awu. Akalethe umfundisi okuyena azomsebenzisa kule clinic. Baba. Ulethe uNkulunkulu. Ngimangale. Nami sengimangaliswa ile response manje. Yebo. Bese ethi ungaqala nini? Ngithi mina ngiready ukuqala. Ngiready ukuqala ukuthi okay manje. Kuthiwa ke all right. Angithatha ngikhombisa.
Angithi ngifika ngawo umsombuluko. Yebo. Umsombuluko futhi ilanga layo iclinic. Oh. Le clinic le basuka bekhona ngomsombuluko. Yebo. Isona sikhathe abafuna ngaso ukuthi kube khona umuntu ozokhuleka la, kube khona umuntu ozoshumayela la afunde izwi. Yebo. Akhuthaza alethe ithemba, uyabona. Yes. Kulaba bantu. Hayi nangempela ngiyakhona ngibuke iclinic bese kuhle kuba nohlelo lokuthi ke njalo ngomsombuluko fika uzokhuleka la. Le clinic njalo ngomsombuluko fika ulethe umthandazo, ulethe izwi likaNkuluNkulu. Yebo. Ngaqala ke u2007. Lapho ke ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngeenyawo. Ngiye khona ngibuye ngibuye. Oh yebo. Njalo uma umsombuluko ngihambe ngeenyawo ngiye khona ngibuye ngibuye. Kwathatha uJanuary, February, March, April, May, June. Kuthe ngoJune ngathola umyalezo. Kwathiwa ngibizwa omunye osomabhizinisi. Hayi bese kuthiwe khona into afuna ukuyinikela. Yebo. Hawu ngoba angimazi nje futhi angimjwayele. Hayi bese ke ngiye khona. Abesethi ngifuna ukunikela kuwe njengoba uhamba nje uhamba ushumayela ivangeli. Uyahamba usuka ekhaya uye esibhedlela uye kuphi nakuphi. Ngifuna ukunikela kuwe ngo20,000. Kulo 20,000 sebengagcwalisela abanye noma agcwalisela ibandla. Yebo. Wena uthengelwe imoto. Ha. Hayi awukhiphe lo 20,000 anginikeza. Yebo. Kwathi ibandla ke noma abanye kungakahlangani ukuthi kugcwaliseleke ngahamba ngayofuna imoto. Yebo. Ngahamba ngayofuna imoto ngathola imoto second hand. Ngabuya lapho. Bear in mind ukuthi bekune pause yokuthi kufanele ngiyoshumayela emsakazweni. Bekumiswe ukuthi itransport ayikho. Kodwa ngaqala ngalalela uNkulunkulu ethi uNkulunkulu for the meantime itransport ungakabi nayo hamba uyoshumayela eclinic. Hamba uyokhulekela abantu eclinic. Yebo. Kunokuthi uhlala ugoqa izandla ukuthi ngilindele imoto. Ngilindele uNkulunkulu angiprovide ngemoto. uNkulunkulu uyayifuna ifaith, iaction. Action. Ukuthi usebenzise iaction ukuthi kube khona asuNkulunkulu okwamanje enza lokho. Yebo, yebo. Ngoba ukuba ngimlalelanga ngalesa sikhathi ethi ngihambe ngiyoshumela ngiyokhulekela abantu ngilethe umkhuleko nezwi kubantu abagulayo. Ingabe mhlambe le transport akaprovide uNkulunkulu. Impela. We provide nje angiyanga laphana ukuthi awu ngoba osomabhizinisi ngiyocela ama donation kubona. Futhi angikaza ngikwenza. Yebo. Futhi uNkulunkulu wangiwonisha ngalokho ukuthi ngingawacela ama donations. Angisho ukuthi kubi ukuthi ngiyabahlulela abakwenzayo, cha. Angisho ukuthi kubi. Kodwa lona lo muntu unikezwe instruction yakhe. Yes. Angifuni ukulengisa abanye ukuthi ngoba mhlambe ngiphatha amaphepha ahambe phathwa hamba ngena noma mhlambe ezitolo sicela ukuthi angisho ukuthi kubi. Yebo. Ngoba umuntu nomuntu uthola into a-instructwa kuyona uNkulunkulu ngendlela yakhe. Kodwa mina esayidini lami uNkulunkulu wayesiwonishile nonkosikazi. Wathi ningalibhala iphepha, ningawacela ama donation. Ningabachazela abantu senza ukuthi nake ephepheni sicela usizo bathi nina hambani nenze lokho enginitshela kona. Yebo. Enginitshela kona. Ngakho ke angifuni ukuthi umbukeli weQuarter2 Media mhlambe akuzwe kabi. Baba umfundisi uShabangu. Yebo, ngizwa. Akone lutho amabandla becela ama donation ngokukhululeka kwenhliziyo yabo. Yabo noma ngokukhululwa uNkulunkulu ngaleyo ndlela. Akone lutho lokho. Akusona isono. Futhi nabanikelayo kuleyo mnikelo besiza umsebenzi kaNkulunkulu benza kahle. Amen. Kuhle sikuncome futhi lokho benza kahle ukuthi uma bebona ukuthi naku umsebenzi kaNkulunkulu kunesidingo kanti ama resources banawo banikele basupport umsebenzi kaNkulunkulu ngoba kuwona umuntu
Yes. Osukenza njalo usuke ezilandela futhi yena isibusiso. Yebo. Isibusiso. Yebo. Beside ukuthi uNkulunkulu mina ungiguide kanjani. Ngikhuthaza ukuthi okwenza nonikelayo wenza into enhle. Yes. Wenza into enhle. Yebo. Ngaleyo ndlela ngayithola ke imoto. Hawu ukuthola kwami imoto ke zavuleka impiko. Ngavele ngathi zavuleka impiko yimi lo ngibheke emsakazweni ko Radio Kwezi. Shona ko Thongathi ko Good News. Yimi lo zavuleka impiko zathi. Yebo. Zathi impiko. Angithi manje unyanga yesithupha uNkulunkulu ekhulumile. Yafika imoto. Yebo. Yafika imoto baba umfundisi. Ngaqala ke ngashumayela. Lokho ngaqala lapho ke ngonyaka ka 2007 ukushumayela emsakazweni. Shumayela emsakazweni. Namanje ngisaqhubeka. Awu. Namanje ngisaqhubeka. Ukushumayela emsakazweni. uNkulunkulu waphindwa wangenzela ifavor. Sakhuluma ngemsakazo. Yebo. Kuthe kuqhubeka wathi ngo 2009 uNkulunkulu waletha abanye abazalwane abanama skills wabasondeza kumina ukuthi bathi hayi lezi intshumayelo siyishumayelile. Lezi intshumayelo siyishumayelile sizokwenza thina ukuthi zifakwe kuma CD. Kwakusasebenza ama CD ngalezo ikhathi. Yeah. Zokwenza ukuthi ifakwe kuma CD. Yes. Awubangisiza ke nami lokho engingakwazi ukwenza engekho inclined kukona bangisiza bangigayela ama CD, bangigayela ama CD. Zonke lezi intshumayelo. Yebo. Awu emva kwalokho kanti ngoba ngijwayele ukuthenga amabhuku lawa akukholwa ke manje. Hayi lawa ngingakaphenduki. La ukukholwa ke manje Joy Magazine. Joy Magazine yabazalwane. Okay. Noma ngingayazi ke mina. Kukhona nenye ngisazi yayibiza ukuthini nayo abazalwane icishe ifane nayo Joy Magazine. Kanti ngizothi ngibuka kulamabhuku abazalwane anezifundiswa nje zabazalwane ezinhle futhi ezisound. Yes. Ngithola ama address eziteshi zomsakazo eziningi. Awu. Ngayifonela lezi ziteshi one by one. Ezinye zithi hayi thina sisakaza ngolimo oluthile. Ezinye ngeAfrikaans, ezinye ngeEnglish, ezinye mhlawumbe ngolimo ama African languages amanye. Yep. Ngayithola lezi ziteshi kuzona ngathola no CCFM ose Cape Town ngathola uRadio Pulpit ngangimazi kodwa naye ngayithola iaddress yakhona ngathola nezinye iziteshi nje. Yebo. Ngayifonela bangamukela ke kulezi ziteshi. Uma bengamukela kulezi ziteshi lezi nansi ke indaba. Ama finances ukuthi ngihambe ngiyoqopha khona awekho. Ish. Awekho ama finances. Imoto ekhona ukuthi ngiyoqopha khona. But problem petrol. Yeah, ukuthi ngasuka la ngiye ku Radio Pulpit Pretoria. Ngomse Pretoria. Ama resources awekho. Abesethu umoya ingcwele. Laba sebegayela ama CD. Yes. Lama CD asegayiwe aneyintshumayelo zama nama series. Yes. iCD inye MP3 ineyintshumayelo mhlawumbe ezu10 mhlawumbe ezu15 iCD inye. Yep. Ngesikhathi ngifonela lezi ziteshi zomsakazo athi umoya ingcwele bacele ukuthi no Transworld Radio. Bathi bacele ukuthi bakusakazele lezi intshumayelo. Wow. Hayi ngibacela bese bethi bona hayi ake uyithumele siyibona siyilalela. Hayi ngiyithumela ngithi vele sikuma CD editiwe vele. Inkosi ithi abantu ukuthi yenzani lama CD nina nyaza yosebenza kuphi kusasa. uNkulunkulu uyamangalisa. Sikhuluma la mbukeli weKhotha to Media ngohambo lwami noNkulunkulu. Yebo. Ukuthi mawuhamba noNkulunkulu uyakwazi uNkulunkulu ukuletha ama resources. Yes. Uyakwazi uNkulunkulu ukuhlangabeza isidingo somsebenzi wakhe. Lama CD asenziwe ke waposela. Waposele ko Radio Pulpit, waposele lapha. Yebo. Ngikhumbula nje ku Radio Pulpit banginikeza islot bathi
lama CD lawa angadlala unyaka wonke bathi sizovula islot sizokuvulela islot ukuthi njalo ngo12 zingene intshumayelo zakho okay babeyifaka njalo ngo12 kunosuku abayifaka ngayo babeyifaka ikakhulukazi ngesonto ngo12 ebusuku ziyangena lezi intshumayelo ngozo zingene incingo zingena iqhamuka koGoli ziqhamuka endaweni ezihlukehlukene nako Zimbabwe yebo bethi kade sikulalela ngaza ngathi mina kanti abantu abalali ngo12 ebusuku ngo12 ebusuku mangiqeda ukushumayela nje zangena incingo zangena incingo yebo ngevela ko Cape Town ko CCFM abazalwane ngale abakhuluma isiXhosa balithanda izwi kaNkuluNkulu amaXhosa alithanda izwi likaNkuluNkulu abanye ngibaphawulayo ukuthi nje izwi kaNkuluNkulu balithanda izwi likaNkuluNkulu zingene incingo tata umfundisi ndimamele la inkonzo kade ndikuva ushumayela ivi lenkosi uyabona uNkulunkulu konke lokho ngabuka uNkulunkulu ukuthi nangu uNkulunkulu manje lo yamsakazo engangizizwa ngingakabi ready for ngesikhathi sekukhuluma uNkulunkulu kwaqhuma isiphethu kwaqhuma isiphethu ngathi mangibala mfundisi imsakazo ngalowo nyaka engagcina intshumayelo zami zisakazwa kubona leSouth Africa kwase kuyimsakazo ewu9 9 iSouth Africa yonke imsakazo ehlukehlukene yebo isakaza lezi intshumayelo naseSwaziland kwamanzini nakhona beyisakaza bane branch ka Transworld eSwaziland kwamanzini seyishunyelwa kwamanzini amine Swaziland yonke kukhona ivoice of umsakazo lapha okuthiwa ivoice angasengikhohle uvoice bani kodwa yabazalwane eshumayela ivangeli manje eSwatini ngifike ngene khona emsakazweni shumayele futhi nakhona shiya ama CD nakhona yaqhuma ke lento lokhuzayo yomsakazo ngakho ke uNkulunkulu uthembekile kakhulu uNkulunkulu uthembekile singamlimiti uNkulunkulu sifuthi singabuki ukuthi sinani ukuze uNkulunkulu asisebenzise ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukukusebenzisa ungaphethe lutho akusebenzisa uNkulunkulu ngoba kunento ayibeke kuwe kungekho ukuthi ngizoze ngiqale ngibe nama resources kuqala ayike kuqhubekeke bese kuthi ngo 2009 ngo 2009 okay angithi ngiphethe ibandla la bese ngibuya ihlandla lesibili angibeke kanjalo sengikhuluma ulimo la eBaptist so ngakho ke kufika makufika ku 2009 kuthi kwaku October kwaku October ngo-October uNkulunkulu akhulume kimi likhulume izwi kumina lithi manje kufanele ushiye la ebandleni ukuze uphumele i-outreach full time kwi-outreach wenze nje ube on full time mission ukuze usebenzisane namabandla azokusebenzisa mina uNkulunkulu engizokusebenzisa kuwona ufuna uphume nje ube on full time mission hayi ngibiza isigungu sebandla hayi cha useselapho nje songena kwelandelayo sibagabuselile ababukeli ukuthi elandelayo iyakuphi manje i-direction yakho kunjalo baba yebo kamanje nje siyibambe khona la yazi ngibuka ubukhulu namandla benkosi ukuthi ikusabalalise ngalendlela ukulalela mhlambe nje ngavele ngithi nje ukulalela nje kusolve ukulalela ukulalela uNkulunkulu hayi isimangaliso nje leso sixoxayo sengilo nje ngithi hey cha siyambonga uNkulunkulu ngawe sayibonga Nkosi kakhulu futhi siyayihlonipha iyakusebenzisa ngendlela eyisimangaliso wakwazi ukureach abantu
ungasayikhona ngokuthi ubulokho uyishumayela iqoshwa wavele uyithola Ngayiposa. usugile kanjalo ngavele ngayiposta zahlakazeka zangena imsakazo eminingi la eSouth Africa. Hayi cha uyayisebenzela inkosi siyayibonga futhi kakhulu. Sayibonga before siye kude ake siphinde sithole futhi amanamba. Basazokuhlupha ke impela uma bebengakakuhluphi. Basazokuhlupha nje futhi kakhulu. Ama calls but ubizelo lenkonzo yakho ngiyazi ukuthi hayi awunankinga. Bakhululekile umbukeli weKota 2 Media. Ngoba i-channel lena nje kaNkuluNkulu. Amen. I-channel kaNkuluNkulu futhi evuswe uNkulunkulu esikhathini esinje. Ukuthi imele ivangeli loqobo. Amen. Mlaleli noma ngizothi mbukeli weKota 2 Media. Ngikhululekile ukuyishiya inombolo yami yocingo ngikunikeze yona. Ukuthi mawufuna ukungifonela noma ucela umthandazo noma yini. Inombolo yocingo ithi 0733 856754. Angikuphendele futhi mbukeli weKota 2 Media. Mhlawumbe ubusathatha ipeni noma ubusavula iselfone ufuna ukuyibhala kwiselfone. Ithi 0733 856754. Kanti ke kuma social media futhi uNkulunkulu ukhulumile kimi. Ngisazofakaza ngalokho ukuthi ngifike kanjani la ngize ngithole noKota 2 Media. Kuma social media nako kubufakazi engisazofakaza ngakho. Masiqhubeka sihlangana mfundisi ngelinye ilanga. Ngiphinde ngifakaza ukuthi ngifike kanjani kuma social media. Ngoba nawo ama social media ayikwakuyinto engangiyibeka eceleni. Angifuni ukuqhamba kodwa ke angiyibambe lapho nginikeza umbukeli weKota 2 Media ukuthi ke ungasithola ku TikTok mawubhala uthi Dynamite Gospel Outreach. Ikakhulukazi umbukeli uzothola inkonzo lapho ngoba ngimenywa kakhulu ama multiracial. Ama multiracial uzongithola ukuthi ke ngidlulisa umyalezo kaNkuluNkulu ngolimo oluyi multiracial noma ngizothini olihlanganisa nalabo abakhuluma ulimi luka George. Akhululeke angamangali ngalokho ungamangali ngalokho umbukeli mawuthola intshumayelo eziningi ozoyithola la ziyisingisi okusho ukuthi ibona abangimemayo kakhulu njengoba uNkulunkulu wakhuluma futhi ukuthi ungibizele kubona nakubantu bonke nje nezinye inhlanga nje zonke kodwa kakhulukazi kule season le ibona abangimemayo kakhulu. Siyabonga mbukeli weKota 2 Media. Angivalelisi kuwena siyabuya. Siyabonga kakhulu ngempela. Uma ungakamthatha uJesu yazi mina ngazi kuzothi ulindeni. Uma nje ungakamamukeli uJesu after sewuzwe lobufakazi obungaka. uNkulunkulu akayi ngobuso bomuntu. Yabona nje obuzwa le testimony shothi nakuwa ngayenza. Kuphela ukulindile ukuthi ubuyisana naye nini. Bese kuthi kuthina esesibuyisane naye ulinde nje ukuthi simlalela nini. Simfuna nini. Bese senza lokho akushoyo. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.